Thokozani-ke ngenza ukuthi thokozane bomkhulu nogogo, thokozane makhehla nezalukazi bafowethu nani bodadewethu. Cha, nibingelela insizwa nje Nkosi yami esencane laphana kumkhulu uMakhosi udokotela lo mkhulu kakhulu lapha kwezweni lokwaMashu. Please don't forget ngani zakwethu usuka le emakhaya kwaNongoma eBuxton. Please don't forget to take a look laphana kwipage likamkhulu waseMakhosi libhale nje mkhulu Makhosi laselibhalwa Bhekani Ntshakala. Hayibo Bhekani Ntuli, not Bhekani Ntshakala. Yeah, mkhulu Makhosi Bhekani Ntuli. Please don't forget to subscribe when ufika kule YouTube channel kamkhulu Makhosi. You only subscribe once and press the notification bell ebhalwe nje all laphana under i-bell musu uyipressile. Ngani zakwethu umkhulu wasemakhosini lo ngasemndaba enhle exoxa ngofakazi udokotela wamaqiniso unkunzi bayikakile Nkosi yami. Ya ugadla bethu uma sebemxakile mkhonto obomvu igazi labafo vuka malibeni mkhonto obomvu igazi labafo. Cha usho mina kusho ikhehla la kwethu ucijimbi usho imakhehla akithi madoda akumthethwa nakunyambuso komfulusi emnyama omanana komcusi kuNkulu komphemba. La engenza ukuthi ngithi nje kahle kahle sokhuluma ngento ethanda ukuthi ithi ukubaleka nje kakhulu kodwa ngikhipha la ngenxa yabantu abadingayo nabathandayo laba bathanda lokho abathi esithi isikhafulo. Uma ngisho kanjalo ngisho ngoba sengenzela bona before uye enyangeni nje awukuzame nasi isikhafulo esilulu lokuthiwa inhlaka. Inhlaka igama lakho kuyisikhafulo nje impela esihle kakhulu esingenabungozi futhi ngoba venithanda ukubhekana nezinto ezinobungozi nezingenabo engani zakuthi cha isikhafulo nje esihle kakhulu. Cha ngisendleleni nami ngiyahamba ngabona sengigaxana nezikhwama ngisendleleni nje impela ngiyahamba. Umkhulu wasemakhosini lo ndaba enhle exoxa ngofakazi negama mfungelwa ugadla bethuthe Nkosi yami nxa sebemxakile uxamuka vinjela madoda amakhulu bafana bomoya kunjalo ngilozi yezulu. Ngithi-ke ngani zakwethu lesikhafu kwethu inhlaka sisebenza kakhulukazi bazokwazi abaningi ukuthi sisebenza kakhulukazi laphana kulento ekuthiwa noma sivamile ukuthola kakhulu isihlahla zogamtrini. Ngiyawulibala futhi omunye umuthi khona umuthi obalekile manje usikhiphayo lesihlahla lento ekuthiwa inhlaka kuwona ovamise ukusebenza kahle. Okuyiwona ovamise ukusebenza kahle kakhulu uma ngabe nje uphethwe noma uma ngabe uzosebenzisa kakhulu. Kodwa-ke ake siphume lapho ke size la ekuthenini uyisebenzisa kanjani kanti le nhlaka mkhulu Makhosi dokotela. Cha into ekuthiwa inhlaka isikhafulo nje esihle kakhulu osithatha usibeke silinde lapha size some nje uma ngabe uyifica ingomile kahle esihlahleni i-golden brown noma i-brownish or golden brownish lento lena ngizoyifanekisela kahle kulaba sesilungwini. Angisho ukuthi isihlahleni sompentshisi siyayisebenza kodwa kuye kube yileyo nto eyayiphume esihlahleni sompentshisi laphana. Angazi ngayisebenzisa isihlahla sompentshisi angifuni ukunikhohlisa angazi noma siyasebenza noma ayisebenzi but-ke ngazi ukuthiwa inhlaka leyo nto ephume kanjalo but isuke iphume ezihlahleni ezithize. Ngiyazi nje ezihlahleni ezimbili sogamtrini esinye ngiyasilibala isihlahla sesiZulu not sure noma nowadelane but-ke ngizoke ngibhekisise kahle research lapho. Wenza njena engani kwethu thatha amalahle akho lapha wena osemakhaya usubese ubala ibisi yobasile lapha amalahle akho evutha ebusuku ngo-12 ebusuku nje ukhumula ubenqunu njengoba ukaduzelwe le futhi lesikhafulo kwesisebenza kubantu osuke wazi kahle ukuthi bake walala nalowo muntu azikusebenzeli uma ungakazi uzokwenza lokho ungazulale nomuntu wakho osuke umthanda. Angikhulumi ngomuntu olala in multiple partners futhi la ngikhuluma ngomuntu olala nalowo muntu usuke walala naye. Khuluma usicamalizela usibeke lapha ngo-12 nje uma seziyoshaza ithi 12 lapha uma ukuthi
silungwini, beke lapha esitofini, beke 1 plate lapha, ngabe u2 plate wakho, ubeke ngabe udenge ezithizeni noma into ethize ozoyibeka ezoshisa lenhlaka le ishe ngalenkathi ishake la entuthwini yakhona. Uyagxamalaza wena lobunqunu, uyambiza umuntu wakho, sithanda sami kunje sengiyanifundisa ukuthakatha kodwa okuhle kulaba akwazi ukuthakatha ngendlela enhle. Ngoba phela singabathakathi Nkosi yami, kudepende ukuthi uthakatha ngokuya ukuthi uyabulala noma uthakatha ngokuthi uyaphilisa na. Ukuthakatha kuyinto ejulile ngelinye ilanga, kufanele abantu sike siyijulele ukuthi kuyini lokho kahle kahle. Kodwa igama elikuthakatha laliqanjwe kula bantu abasuke benza izinto ezisuke zingaqondakali eziyi-spiritual being. Angikho-ke lapho uma usukwenzi lokho, lento le uyenza about 3 days kuya ku-5 days noma 7 days. Sure, kodwa kulezo insuku i-answer ngokuhlala ungayitholi, guarantee in 3 days uzobe usuke usuyitholile, noma nje ungathi uqeda nje kwakulona lolo suku ngabe usesabelile nje impela. Ngathi kusikhole uzwe ngayingena impela ude lokhu umbelesile umbhemu wakho noma intombi yakho, ngoba asikhethile ukuthi wesilisa noma wesifazane isikhafulo senhlaka. Please do make sure ke ngane zakwethu ukuthi you do subscribe kule video yamkhulu wasemakhosini. Lento ngiyikhipha ngenxa yabantu abangifuna ikhafulo, kanti ngilo muntu ongathanda ukugxila kakhulu ezikhafulweni. Ngilezi zizathu-ke zami zokuthi why ngingathanda ukugxila kuleyo nto leyo enjengana nezikhafulo. Ngithanda ukugxila ey'ntweni ey'suke zi-serious kakhulu ngoba abantu bezikhafulo banokudlala too much. Umuntu umnikeza into bese ehamba eyodlala ngamuntu ngey'ngane zabantu. Okwesibili, awusebenzisi into esuke kanjena, into esuke ufuna uhlose ukwenza into enhle ngane zakwethu, bese uzoyithatha ukuthi uzoyisebenzisa izokubhedela kakhulu. Make sure ukuthi ususa amabhadi, ususa yonke into esuke isinyama kuwena before nje uqale ukwenza into e-right. Unyaka ka-2023 lo, ake nenze izinto kahle, nilalele nizwe esikushoyo nikwenze. Okunye wethu suke sisiza nini, okunye suke kuqhamuka ezweni nje likamoya, sazi kahle ukuthi lento isuke guarantee ukuthi isuke izokusiza. Uma ingakusebenzeli wena, shiya phansi phela, ungabisuthi into yabantu ontayisebenzi na. Akwabanye abasebenzela wena, ikusebenzeli ngani? Kusho mhlasimbe kunqabe idlozi lakho noma kunqabe bani wakini noma kwawena unesinyama ngoba benqabile. Mina-ke ngiyaye ngithi i-tendency yokuthi umuntu khona into engamsebenzeli ayikho leyo nto. uNkulunkulu wayidala yonke into yawumuthi emhlabeni. That's another topic for another day. Ungakhohlwa ingane zakwethu, sazokhuluma la ngamakhosi ukuthi abantu bayini amakhosi. Sikhulume kuthiwa ayini amabutho before kukhuphuла ibutho, ziyini intombi zakwaZulu ngoba ibutho aliphanga ngaphandle kwazo. Kodwa-ke i-DNA leyo yakithi nami angisho ukuthini, kune-DNA yakithi zinyanga, niyazi uma kuhlanganiswa umuthi noma kuhlanganiswa amabutho ukuthi kuyayihlanganiswa esiningi isibandawonye, kodwa kunalento ewuphawu lakho wena wedwa nendlela owanikezwa ngayo ukuthi mase uphakamisa okwakini noma kungamabutho. And futhi-ke siyeke lento yokuthi umuntu ibutho alikwazi ukuthi inyanga izenzele kodwa, depending ukuthi uphiwe kanjani. Ngizoma nje futhi lapho. Ngenza ukuthi umkhulu wasemakhosini lo ndaba enhlixoxa ngofakazi noyigemegeme umfungela amadoda amakhulu kunzi bayikakile abangoma bathandaza amadoda amakhulu. Inyanga enkulu bayibiza phansi ey'gubhini abaningi ngoba nakho beshwi, Nkosi yami uzawugeja. Siyalinda, siyathandaza lana, asidlali indaba yomuntu omubi. Musa phambuka nje uthi uzawuthakatha, cha, khohlwa ngane yakwethu. Siyawungena nje phakathi kwakho impela bese siyakutshengisa ukuthi no, lento ikhona. Kusho lamadoda engihamba nawo, kusho lezalukazi engihamba nazo, kusho lezinyanda ezulu zangempela. Sesingakhulumi ngezinto zokwakhiwa la, uthi la umoya ongcwele nakho sengizoze ngikhuluma okuningi. Ngane zakwethu, please don't forget to subscribe kule YouTube kamkhulu wasemakhosini. Kakhulukazi nina enisuke nisebasha, you only subscribe once ngane zakwethu, only subscribe once. Inamba kamkhulu wasemakhosini 0728871995. Yilo leli page YouTube TV kamkhulu wasemakhosini enkulu kakhulu. Dr. Mkhulu uMakhosi, undaba enhle lo exoxwa ngofakazi, unoyigemegeme umfungela umkhonto obomvu igazi labafo nabafokazana. Mina lo ngane zakwethu, bayadideka abaningi bayosala bebala amabala empangele. Thina-ke sathwala esathatha ubunyanga, sabuthatha isisa, sathatha isithunya, sakuthatha isisa, sangarobha,
sangayikhethela ukuthi sifunani ngoba sambathwa, asikhethanga, le nto ayisikhethanga. Ingakho nje ungeke usifice siyiphakamisile noma sinjani njani. Yebo, kunjalo nje ngani zakwethu. Umkhulu wasemakhosini lo ndaba engixoxa ngofakazi. Ndawuwe, Camagu, amakhosi amakhulu, ingane zakwethu. Inkosi ibe nomusa, unyaka usemusha nje, usemude kakhulu, kusekuningi sisazodibana. Bayeza no live la esisazoshaya kubo. Wenze sure nje ukuthi kuseni makusa ukhona noma emini libalele nantambama. Uma ivela i-notification unesikhathi uyangena, uma ukuthi vela Nkosi yami isikhathi sincane ungene nje bese ubhala u-amen laphana, noma uthi thokoza, uma uthi ndawuwe, depend ukuthi ukuliphi izwe emagumbini amane omhlaba. Umkhulu wasemakhosini lo undaba enhle exoxwa ngofakazi. Mfana kaSamuyela senzani phansi eBuxton, kodwa ngokusebenza la Thekwini kwaMashu ngomsebenzi wedlozi. Ndawuwe-ke, amen. Ayidibane-ke ingane zakwethu, luselude ukhala ukukhashana lapho siya khona.